ngiyakholelwa egameni likaJesu kuphela ngiyakholelwa egameni likaJesu kuphela mina ngiyakholelwa yebo ngiyakholelwa ngisho egameni ubungakuthathe lo mzuzu nje and confess it upon your life ukuthi uyakholelwa egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus. Confess it upon your life. Manifest it. Ukuthi uyakholelwa egameni likaJesu. Ngiyakholelwa egameni likaJesu. Let everything that comes empilweni yakho yazi ukuthi ngiyakholelwa. Ngiyakholelwa egameni likaJesu. Whatever comes, whether it's good or bad, let it know ukuthi ngiyakholelwa egameni likaJesu. You need to manifest it upon your life. Say it. Mawuvuka ekseni ngiyakholelwa egameni likaJesu. Uyolala ngiyakholelwa egameni likaJesu. I believe in the name and the power of God. Ngiyakholelwa ekufeni nasekuvukeni kaJesu. Ngiyaphila ngaleli gama ngiyaphiliswa. Let everything and everyone know ukuthi ngiyakholelwa egameni likaJesu. Noma bengasabonanga abaningi kodwa wena ngiyakholelwa egameni likaJesu. Ngiyafisa kulo mzuzu uzitshele njengamanje, confess it upon your life. Say it. Kakhulu ukusho on top of your voice. Say it. Ngiyakholelwa egameni likaJesu. Hallelujah. Ungashola mina, ungasashola ukucula noma ungasaculanga ke. Say it. Ngiyakholelwa egameni likaJesu. Hallelujah. Say it. Confess it. Manifest it. Nalokholo ngoma kuncane kuzokhula khulisa ukuthi you say it. Ngiyakholelwa egameni likaJesu. Let it manifest. Akukhole, akukulawule ukusho ukuthi ngiyakholelwa egameni likaJesu. Ngiyakholelwa noma ungasashongo ngelimi egameni lizokulela, lizokuqobela, lizokuvulela iminyango evaliyo. Yebo ngiyakholelwa, ngiyakholelwa egameni likaJesu kuphela ngiyakholelwa, ngiyakholelwa egameni. Thank you, Jesus.
wetu waseNazaretha, wena wetu ungcwele uphakeme. As we are about to receive your word, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakhothama kuwe thwala lensindiso yethu, siyakhothama kuwe thwala lokuphila kwethu. Wena wetu ungcwele uphakeme, wena wetu uyinkosi yamakhosi, wena wetu uyinkosi engcwele. Ekuseni thwala lethu udumo lonke lufanele wena, indumiso siletha kuwe Baba wethu ongcwele, wena wetu ophakemeyo kunezintaba, wena wetu ongcwele ka-Israyeli. Ekuseni thwala lethu sabathi udumo lonke lungolwakho, sabathi izibongo zingezakho, wena wetu omile njalo kuze kube semaphakadeni elizwi lakho kuyodlula konke, kodwa amazwi akho ayakuma ikunaphakade. Bayade nzulu yasimanga, bayade hlumela likaJesu, bayade siqalo, bayade siphetho, bayade nzulu yamfihlakalo. Asimbonanga uNkulunkulu omuhle njengawe, asimbonanga obengcwele njenganawe, wena wetu uyinkosi emile njalo. We worship your holy name and we give you praise. We glorify you, oh God, we worship you. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophakemeyo. Hosana, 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 ngcwele ngcwele. Unamashataya kamasaya, ulimashataya namabasha, ilamashataya namabashata, inakasita namashataya namosa, nekashata namesaya, unamamamahashata kasinamaha, ripapashataya namosaya, ilamashataya kasinamahasa. We worship you, Holy Spirit, we worship you. In the mighty name of Jesus Christ our Lord. Thank you, Jesus. Receive the praise, oh God, receive the glory. Thank you, faithful Jesus. We worship you, Holy Spirit. Lift up your hands unto God. Uyiphakamse phezulu izandla zakho. Uyiphakamse kakhulu phezulu. Thank you, Jesus. In the Thank you, mighty name of Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Everyone, izandla ziye phezulu wherever you are. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Thank you, Jesus. Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. May the grace of God Thank you, Jesus. take place upon your life as your hands are up. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Moya ngcwele siyabonga. Moya kaBaba siyabonga. Thank you, Jesus. Moya ka-Alpha. Thank you, Moya ka-Omega. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Moya kaJesu, moya wamandla. Thank you, Jesus. Moya ophilayo, moya ohalalelayo. Thank you, Jesus. Kamandele brosikataya. Thank you, Jesus. Thank you, Lift up your hands, because everything Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. There is a Thank you, grace, a Jesus. special grace. Thank There you, is a special Jesus. grace Thank you, here. Jesus. Inamakoshataya. I feel uNkulunkulu namhlanje kunabantu abafaka kwi-theater laseswini. Aba-operator right Thank now. you, Jesus. Because there is something uNkulunkulu
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lift up your hands unto Jesus. He promises us. Hallelujah. Thank you, Ulambe Newena Sengi Oyawa Mikosi Ulambe Newena We worship you, oh God. Thank you, Jesus. I'm renewed. I'm rebuilt. I am a son of God. I am born to rule. I am a king. I refuse to die before my time. I thank you, Lord, for restoring joy, peace, happiness in my life. I thank you, Lord, that you have restored my healing, my family, my finances, my business. I thank you, Lord, that you have restored
everything that belongs to me. I shall not die, but I shall live. I shall not die, but I shall live. I shall not die, but I shall live. Our vision is completely restoring humanity back to kingship. Ziyabuya, seyibuyile. Work and pray. Amen. Work and pray. Amen. Singayishaya izandla phezu kwamakhanda and give God the praise. And uJesu ke uma esifunda scripture manje. Uthi uJesu ku chapter 5 verse number 46. Uthi even in the okay, let me just repeat futhi lapho kulesizulu. Ngokuba uma benikholwa If benikholwa nguMose beniyakukholwa yimi. Now, teaching yami iyala ekutheni. Let us bring back the order in the local church, in the house of God. Now, order iti. I'm a leader here, as sikhulumile last week, strong. I'm a leader. But uma sesifikile la esontweni. Mina njenge-leader ngiyi-remove mina kini. Ngiyisuse kwindawo uNkulunkulu position ekuyona. Sifundile ama verses last week. Sachecka ukuthi uNkulunkulu akanankinga ngokuthi wena muntu ukholwe umuntu amthumile. But wena unenkinga yokukholwa umuntu othunywe uNkulunkulu. Sicriticize izinceku zenkosi ezibekwe phambi kwethu. Sicriticize size silahlekele ukuthi uNkulunkulu usebenzisa umuntu phezulu komuntu. And lento kusebenza kaNkulunkulu esebenzisa umuntu phezulu komuntu kusho ukuthi khona izinto ongeke uyithole ungazange wabona uNkulunkulu esemnyameni ekumuntu. Ngicela ningizwe kaningi ke lento engizoyikhuluma. When uJesu ezawufika kwabiza ukuthi kube khona uJohane ozomintroduce. And uJesu mayifika wafika after Johane sem-introduceile. Ma umoya ingcwele ezawufika kwabiza ukuthi kube khona uJesu introduce umoya ingcwele. So akekho umuntu oyifikela kanti ezokwenza umsebenzi enga-introducewa. Now, nabapostoli mabethatha kwabiza ukuthi bathathe futhi from kuKristu bese bendlulisela kuma-elders, diacon and everyone ngoku-announce ngaba kwi-5-fold ministry kukhona abakhiwa uJesu kwi-of ama-offices bese kuba khona abakhiwa ngama-office. So ikhuluma ngelinye ilanga leyo abakhiwa ngama-office. Othola ukuthi kune office yaka prophecy kodwa i-office yaka prophecy ikhanda ministry yaka prophecy. I mean ikhanda ama gift akwa prophecy. Laba banama gift aka prophecy bakhiqizwe i-office laka prophecy. A senior pastor owakhiwe uJesu according to Ephesians chapter number 4 verse number 11. Senior pastor owakhiwa uJesu wenziwe uJesu is the same senior pastor okwazi ukubona abelusi ama-elders. I-elder no pastor into eyodwa. U-elder no pastor umelusi. So i-elder kufanele kube umuntu onenhliziyo yabantu. Umelusi oyisenior owenziwe kwi-Ephesians chapter 4 verse number 11. Uthelusa bese bonke khona umuntu onenhliziyo yabantu. Amgcobe ngenxa ukuthi hayi ngoba akhiwa uJesu kodwa amgcobe because of ukuthi phakathi kuye kudiscoverwe ukuthi angakwazi ukusebenza kwi-office ye-pastorship. Bese agcotshwa lo muntu lowo. So in other words, alikho i-office el-operatayo kungekho umuntu umnikazi we-office. Ngamanye amazwi ukwenza nje kube lula akekho umuntu ongaphila without the leadership. So wonke umuntu ophilayo kufuneka ahloniphe i-leadership ephambi kwakhe. As you are doing it emsebenzini ayihlukile into yenza emsebenzini nasebandleni. I-mentality yokuthi isonto sithathe njengendawo kaphuma ngena nendawo yokudlala indawo yokwenza into oyithandayo ikwenza ukuba ungasitholi isibusiso sendawo because you are failing to respect the order of the house. Now khona aba fellowship ayo here abanamabandla emuva labasuka khona abakhonza la ekhaya. I want to build everyone. Now
ezinye zezinto ofuneka ubelieve ngazo ukholelwe kuzona kholwa umuntu othunywe uNkulunkulu kuwe ngoba ayikho into ngizofika kuma fake prophet ngifike nanokuthi ubona kanjani into engesiyona ngoba sisaba ukukhuluma ngento uNkulunkulu ayimisile kuyiorder ngenxa ukuthi khona abantu abamisuse iqiniso laphakathi embusweni kaNkulunkulu. Now kusenza ukuthi sibe afraid njengale culo nje elithi ngifuna wena Nkosi yami ngifuna wena ungahlabeleli ushaya umfundisi kodwa hlabelele uthi umphefumulo wakho nomoya wakho ulangazelela yena kodwa ubuhlonipha umuntu omiswe phambi kwakho. Ungahlabeleli ngoba uthi angifuni indoda emaphambi kwami. Ungahlabeleli ngoba uthi asizile indodeni size kuwe uNkulunkulu kodwa ubuyifuna ile ndoda mawusususe unezimo obhekene nazo. Ngoba iqiniso lithi wonke umuntu free ukuya uNkulunkulu. Kodwa khona izinto ngizokukhothela scripture mina nginankinga. Khona izinto empilweni othi mawuzilwa bese udinga the higher anointing than your anointing. Like in chapter number 7 in what Luke. When you read laphana kuthiwa there was a certain man eyibusa iphethe. But kuthiwa kwagula inceke ekhaya. And then nduna yathumela kuJesu ehlanzeni yathi ngiyaqanjela uJesu ukuthi akazokhulekela. Inceke yami la ekhaya iyagula. Bagijima bamtshela uJesu wathi eselungiselela ukuya khona. Wayesethe thumela isigijima futhi wathi Jesu sengithunyiwe futhi kuthiwa yima la ukhona. Ungasangeni phansi kwephahla lwendlu yakhe. Uthi isho izwi la ukhona. Uyakholwa ukuthi la logulayo uzawuvuka sinda. Wayesekhuluma lamazwi lo wathi ukuthi izwi lakho ngiyakholwa. Nami ngine authority. Ngitshela abantu ukuthi hamba ahambe ngithi woza eze kusho ukuthi umuntu uphethe kodwa noma ephethe kunomuntu ogulanga akwazi ukumvusa usedinga the higher anointing anointing engaphezulu kwakhe akekho umuntu othi yena empilweni nami I'm a bishop but there are times la khona and I need the higher anointing. Akekho umuntu ongizwayo because akekho umuntu omkhulu akekho umuntu othi nginakho konke but you need to respect the order and respect the leadership and serve up until you die. As I'm standing here I serve each and everyone and futhi ngiserva nala khona ngibona khona kune grace ekhona bese ngithi ngifuna le grace nami yehlele phezulu kwami because anginayo mina. Now ke uthi uJesu lento yokukholwa ngifuna ukukholwa yilo muntu mina. Uthi kuyinto ejwayelekile ukuthi abazalwana abasindisiwe especially nina nisindisiwe bazalwane you don't believe kumuntu osuke emiswe phambi kwakho. Ngicela ukuyiphinda le animkholwa uNkulunkulu ukuthi uyamsebenzisa umuntu. Nizalwa namhlanje bese ngifisa kusasa ukuthi nibe ngaphezulu kwabantu abanizalile. That is a mentality that we have in the church of God. Yingakho idelay ama blessings enu idelay breakthrough yabaningi ngoba banento yokwazi kakhulu. Kanti mawufuna ukukhula yiba nengqondo efuna ukufunda njalo. Chapter 5 chapter 21 verse number 32 Matthew yebo kichima so kichima nje. Chapter 21 Matthew verse number 32 yebo uJohn weza kini engaphethe ma gimmicks kodwa weza kunina elethe pure gospel. Yebo umthetho wenu ukuthi anithanda ukukholwa umuntu othunywe uNkulunkulu. Nangesikhathi sikaJohn washumayela a pure gospel but they didn't believe him. Amen.
nangesikhathi sikaNoah washumayela abantu abangena emkhunjini but they didn't believe him. Yebo funda. Abathelisi nezifebe kusho iBhayibheli kusho uBishop. Abathelisi nezifebe bakholwa uye. Ubani yena uJohane. Kodwa laba abangaphakathi ofuneka bakholwa. Ngiyashintsha ngiza kunini. Lento yenu yongafuna ukukholwa umuntu othunyiwe. Kwenza ukuthi abantu abangaphandle abasuke point. Bathi sikhathela ukudayisa ngomzimba. Oh Mary besikhathi samanje. But I was a prostitute, but I heard about Jesus. But now it's time. Ukuba ngiyobhawa phambi kaJesu. Kuthi inkosi malanga oMartha bakade bahlala sebemjwayela uJesu. But yini wena Jesu busy nokuthi uyudedela uMaria abhize lokho ehleli la. Kanti ama prostitute awana enhliziyo engafani. Nabantu abasurround uJesu, abantu abasurround uJesu ba dangerous. Bamjwayela bese bemjwayela kakhulu balahlekelwe izinto eziphethwe uJesu. Kodwa ngazi amen ukhona. Nje sethu sibalahlekelwe izinto eziphethwe uJesu. Sawubona mfundisi wami uPheni. Niyaphila mfundisi. Awu niyaphila ngiyabhawa kwena ntokazi yami. Ochobeni wakho. Awu amen. Awumntana mufika senginikelwa. Bishop esehlela njalo nje ufika sekunikelwa ngiyabhawa kuyena. Oh. Uyena ongiphethe. Bazalwane nangu umfundisi wami ngiyamethula nami. Pain wakangwane. Yes bazalwane. Somebody shout amen asibuye umfundisi wami lo bazalwane. Umfundisi wami sengamkhuza kaningi ufika late. Hayi ufika late ngamabomshi. Isonto lakhe leni nathi sonke sibhawa kuyena. Esimini saphakathi awu amen. Ngamabomshi akaze ngitshela yini efika late kangaka ngathi isonto lakhe. Emsebenzini usaze wengixoxa ukuthi ufika late kanjena. Somebody shout amen. Siyadlula. Amtshela sethu ukuthi makhelwane ulahlekelwa into kaNkulunkulu. Mthetho ulahlekelwa into enkulu ngenxa yokujwayela. Anisakhuluma naye bonke njani? Mthetho ngenxa yokujwayela. Awukhuluma noseduze ukuthi ulahlekelwa into kaNkulunkulu ngenxa yokujwayela. Ngize ngakhotha ngathi ke impela zona ifebe kuthiwa izona eziyongena izulu bese kuthiwa abogcina ngoba basuka begijima bethi asiyazi enye into sazi lo nkulunkulu esizwa ngayo bethi ke sesigijimela ukuba siyofika sithole lezi zinto zangaphakathi kodwa abangaphakathi bamjwayela uNkulunkulu beze belahlekelwe isibusiso sendawo. Njalo sethu usuyake lo moya wakho uyeke lo moya wakho uzokulahlekisela ngezinto eziningi lento yokujwayela kwakho. Mtshele uthi yeke lo nalento nje yokuthi wena uyakholwa kodwa wesabi. Wenza isinomi kanjani ayikho into ekutatazelisayo. When it comes to ngoba into funeka sicheck ukuthi wena umuntu wasenyameni noma umuntu kamoya. Uma wesaba abantu basemsebenzini kodwa ungamesaba uNkulunkulu waqhamuka kuyena. Mina ngifuna ngiquestion ukuthi into yakho ukholwa ngempela noma ugqoka imask. Ufuna ukuzo-acta phakathi kwethu as if uyakholwa kodwa ungamhloniphi uNkulunkulu uhloniphi umbasi wakho. Emsebenzini kodwa uNkulunkulu ungahloniphi nama-orders aphakathi. Asambeke. Njalo sethu uzathi makhelwane bhasopo ungalahlekelwa into yendawo. Izenzo chapter 8 verse number 12. Awu angazi amen ukhona la ekhaya. Funda. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFiliphu eShumayela. Enye into kufuneka silokhuze sikhulume nje mina ngingayisaba. When you come to the church, you are coming to the vision of this church. Amen. If vision we are restoring whatever that was lost. Amen. Which is completely restoring humanity back to kingship. Amen. Sibuyisela umuntu angithi kukhona ebukhosini ngoba wawo ebukhosini. Amen. Kufuneka mawufika wenze njani ubelieve i-vision. Kodwa let me say you are wrong. Angazi amen ukhona. Let me say you are wrong.
mtshele seduze ukuthi you are wrong. Mtshele ukuthi you are wrong makhelwane. You are wrong, makhelwane. Awukwazi ukukholwa imessage ephethwe umuntu ungakakholwa umuntu oyiphethe. Amen. Jesus. Laba abadayisa insurance mayingaqhamuke nje esikoleni efaka isikhindi wafaka ophaqa abahudula bese efaka isikibhe esilengisile athi ngizodayisa insurance yaka Old Mutual kusho ukuthi kunama millions lapha ukuthi mawuka invest imali engaka uzothola imillion mawukuthi wenze ukuthi nokuthi nokuthi wayikhona into yomuntu ogqoka isikhindi nophaqa kufuneka afake uthayi ngicela ubuze ukuthi ufakelana uthayi ukuze uyikholwe into ayiphethe. Amen. Yingakho we take our time ngoba sabizwa sihlala nosibizile bese silungisa sifaka isuthu sifaka uthayi ukuthi nina nikwazi ukuthi singakavula umlomo ukwazi ukuma ukuze ukholwe into engizoyisho ngenxa ukuthi ngokwefe according to the scripture sifundile if lizokubamba vele eliphezulu kwami kodwa nami akufanele ukuthi ngibe yidlapha angiswenkeli ubala ngiswenkeli ukuthi abantu engenze njani engishumayela kubona akarelax ebona ukuthi akusona isigebengu lesi. Amen. Ngezwe into engisho akusona isigebengu. Amen. Ngicela ufunde futhi ngifuna bezwe bathi bekholwe. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFiliphu eShumayela. Bathi ukuba bekholwe uFiliphu awu amen. Manje nginenkinga yokuthi abantu abafuna ukukholwa isitsha. Hey Nkosi yami. Kodwa manje iBhayibheli lithi baqale bakholwa yisisitsha before bakhulume bakholwa imessage yekingdom. Isitsha siyiphethe bakholwa yona. Ngicela uphinde futhi bakholwa bani? Kepha bathi ukuba bakholwe nguFiliphu. Hayi asuse angithi sonke sisho njalo sithi hayi ku wrong lokho akekho umuntu ofuna akholwe umuntu. Angithi kunjalo bazalwane. Akekho umuntu ofuna enze njani? Manje nase nisho amen kawami wehla nje wazokuba umncane ngathi nifuna ukuba amaSulumane. All right. Yebo now phinda futhi bakholwa bani uFiliphu. Enjani? 1 asimake 1 bakholwa bani? uFiliphu. Yes, asambeke. Eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu. Base bekholwa imessage ayiphethe yekingdom kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu. Kodwa kuqala bakholwa bani? Umuntu oyiphethe. Amen. Kusho ukuthi number 1 awukwazi ukufika la endlini ukholwe ivision ungakakholwa umuntu ophethe ivision. Amen. Cela ukuyilungisa kalula nje. Last week ngithe awukwazi ukugcoba ugeze ugcoba iPons. Ugqoke uze enkonzweni kanti uza kumuntu oshumayela into oyifunayo yombuso kodwa uyena ungamthandi. Nkosi yami. Okay, kodwa yena ungenze njani ungamkholwa but uthi ufuna imessage ayiphethe. Ayikho right le nto leyo. Amen. Because before you believe imessage yala ikhaya kufanele uqale ubelieve isitsha esiphethe lo mlayezo. Yebo Eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu ivangeli ngombuso kaNkulunkulu yebo. Nangegama lika Jesu Kristu. Nangegama lika Jesu Kristu. Iphutha esingalenza li1 elokuthi whenever simile sishumayela singanendluliseli kuJesu nasembusweni. Amen. Lokho sekuwumuntu obiziwe ofuna ukuthi abantu bafike bakholwe uye bese bavsitha uNkulunkulu. Amen. Ukuthi abantu bengamazi uNkulunkulu. Let me quote. When uIsaka ezoshada kwabiza ukuba uAbraham athuma inceku eyofunelwa indodana unkosikazi. This is the right way yokulobola. Le nceku yahamba iyofuna unkosikazi wenkosi yayo uIsaka. Yafika emfuleni yathi owesifazane othefika la. Ngithi mangithi ngiphuzise athi ngiyaphuzisa wena namakamela akho onke. Amen. Yilowo oyoba inkosikazi okuyoba ukuthi une ability yokugana inkosi yami emuva ekhaya.
Nangempela emthonjeni kwafika wathi mayithi ngiphuzise bathi hey awunaso isandla. Eza manje ke lezo. Awuyiphuzise ngani wena? Wathi ngiphuzise wathi hayibo awaboni namanzi. Ukuthi angakephi yini wacela kimi ephambi kwakho. Eza manje lezo. Kwaze kwafika uRebecca. uRebecca kwathiwa makuthiwa ngiphuzise wathi uRebecca ngiyakuphuzisa wena namakamela akho onke. Amen. Wayesethi kukuphi ekhaya. Ngicela ungitshengisa abazali bakho. Enesikhathi esonjalo bafika khona. Mayifika inceku yafika yathi nazi izipho. Indlela yelobolo ke le. Amen. Akusinini okufuneka nina nikhonza la ekhaya ngicela ukusho nje lokho ngisazohlala nani abazali abanezingane amantombazane special. Mbiyekani lento yelobolo ngoba iyaphuma esandleni. Iyaphuma ngempela esandleni sesibathe siyayibuka iyaphuma esandleni ngempela lento yelobolo. Uyindoda eshoyo ukuthi nasi isiphe enginaso for ingane yenu. Akusibona bakamakoti abathi sicela inkomo engaka. Kwafika le ndoda yathi nasi isipho. Kwaqala kwabuza uRebecca uyabazi wathi yebo. Wayesethi nasi isipho same night akade lethe ngasi isipho. Wahamba naye futhi. Kwathi wahambani ke manje siyanikhulula. Sesokhuluma ngayo futhi le ukuthi lento yokulinda white wedding nobani ba white wedding owabantu mosha imali. Kodwa mawunayo imali wenze ngoba imali unayo ukuthi wenze. Mawungenayo imali kwakhona la isontweni singalihlanganisa nalapha eofisini ngakuhlanganisa ningekho nonke nje. Amen. Ufika nabantu abakini abawu2 bese ufika nabantombazana abawu2 abamfana abawu2 lapha eofisini ngiyanibhalisa niyashada ngibuya la ngiyanintroduce indoda nomfazi. Amen. Hallelujah. Sekuyothi ke mawusuna amandla usungayimosha ke imali usibiza ke kobani bani asinankinga ke sewusibiza sewuyotsaka siyothatha lesi certificate senzingathi siqala phansi sikushada sobe sesimama kushuthi nala kuyamayimwa ke ngizobe ngimayima nje umhla 15 ngishadisa izingane zami esitenge ngimama lapha leSod Rock engasebhalito awu amen ngizobe ngimayima kodwa kade ngabashadisa kulela office ngabashadisa lapha eofisini ngabashadisa ngaqeda kulela office bahlele emzini wabo sebakhe istairs ngabashadisa silindanga white wedding iza mhla 15 December white wedding kodwa kade bashada sebakhe istairs manje bathi ngiyalana ngizala ekutheni mayise esekhipha isipho ince ga Isaka wathatha uRebecca wahamba naye nansi ke abashumayeli uma sewumphethe umakoti hayi wakho ngoba ni umakoti hayi wethu njengabafundisi but ni umakoti wewundlu noma senilapha sinoni kodwa khona umnikazi wenu thina singadile ingakho kufanele sirespect as if in respect yena ngoba sime endaweni yakhe ngakho uJesu la kodwa sikhundla sika Jesu kume mina. Amen. Nawe iphutha lengenziwa umfundisi eseqedile ukuthatha umakoti ka lo uRebecca ahambe ngene emahlathini naye engakafiki kulokhuzana kuIsaka yabo ngoba abafundisi bamanje bakhona angiyeza ngama fake prophet abantu abahamba bengena emahlathini nomakoti ongesiwo wabo umakoti kaJesu. Hey. Kusho ukuthi they are preaching but kunama motive abo angekho scriptural basebenzisa umakoti in a bad way kungathi umakoti wabo kanti umakoti kaIsaka okwakho ukuthi umthathu uyombeka kubani na kuIsaka zange waba nasisihla nambimbi ufika ukuthi ngamthatha ekhaya enje ngihambe naye ngamprotect ehlahleni nakuyo yonke indawo ngamprotect ekhinsini nasemaweni nakuyo kodwa ngize ngafika lapha emabhube sefuna ukumudla ngafika naye nangu saphila imsebenzi wethu ukuthi sifike nani sendlule nani emabhubesini sandlula nani enkinga ngoba niyashayeka bese nikhala kithi awabekho abantu niyashayeka bese nikhala kithi noma sanikhala kithi kufuneka silibambe sihambe nani sithi nangu uJesu esiphe sinikhombe kuye kodwa nibe nifika kithi.
Seseduze ukuthi hayi ukuthi sifuna ukuthi niworship thina. Kodwa sifuna ukuthi uyihloniphe into ukuthi uNkulunkulu uhleli kithi. Ungasedeleli. Anina nedelela kabi ngiyanazi. Uma kusahamba kahle uBishop, uma sengahamba kahle uButhelezi angazi ngoButhelezi ngiyinyanga yini. Noma le ndoda le sengiyindoda yakho manje. Ngengidlale le ndoda le indoda yakho mina. Ngengidlala uButhelezi mina. Sengiyinyanga ngiphatha ikhwama yini. Kodwa makusahamba kahle uBishop baba wami my father. Uma senedelela uButhelezi awuyinyanga ngempela. Somebody shout amen. Asifuna ukuhlala ehlalweni sika Jesu. Kodwa sifuna ukuhlala ehlalweni sokuthi iorder ayibe khona. Ningangeni niphuma ndlala umasikalobo ukuze nireceive izinto zombuso. Ngoba uthi uDavide maye kumnandi ukuhlangana kwabangcwele. Kunjengamafutha ehlela esilevini sika Aaron. Ehle njalo azayofika emphethweni wengubo. Awekho amafutha aqhamuke emphethweni aye phezulu. Kodwa onke amafutha aqhamuka phezulu ehlele ezantsi. Ungayiphambanisi lento. Awukwazi wena ukuthi God bless me, God bless you usho kimi. Because the author God is blessing Jesus is blessing me as a co-worker, and mina ngiblessa abantu engithunywe kubona abayinzima uNkulunkulu angabeli ukuthi ngisebenze. Kodwa on behalf of Christ I'm blessing you. On behalf of Jesus I'm blessing you. On behalf of lo muntu engishuwadi naye engimele ngithi may you prosper, may you live. Akumina okhulumayo kodwa lohleli kimi logibele kumina mangeke akhulumiswe lodwa kuwena. Your life will never be the same again because you will change if ever you believe kumuntu obizwa uNkulunkulu. Kodwa mangabhili yongena uphashile uphuma uphashile kufika umthelisi aphume ngaphashana. Sethu uzothi yekela lento yakho yokusechechu wasikonke. Hayi bazalwane sengakhonza ngisho ekhaya nje iBhayibheli limnandi kabi mangiqala ngilithi wafundiswa ubani leli Bhayibheli. Ubani owashumayizayo. Mangaqala ngapha ngigijime nalo ngengala hey khona lapho uma sezikushaya ngisiza yabona nje ngathi ngakhuluma indodakazi uNondumiso utype ama-testimonial letters. Abantu esingaze sibabone la esontweni. Fundisa sacela i-testimonial letter. Bakhona phakathi kwabo nabantu abathi I left church not God. Kodwa mase kufika kuma-post sekuthiwa sicela i-testimonial letter yasesontweni lakho. Befuna siba-charge u-3,000. Waba sijwayela kabi. Liphi isonto lakho? Angithi babephiza hayi ngaba nakho ukuphapha kwa social media. I left church not God. Kodwa khona izinto ezithi mase ufika namhlanje bathi ngqingqi kwathiwa sacela incwadi yasesontweni lakho ukuze uthole umsebenzi. Seyawufuna manje seyawufuna sathi uthi I left church not God. Sanibonani bo I left church not God. Somebody shout amen. Kamtshela sethu zathi mtshela makhelwane phuma kulomqondo ungahloniphi i-leadership. Ma-seniors, ama-leaders akho. Ngayishaya enhlizweni yami ngathi uNkulunkulu mangaphakama mangibe phansi kuze kube forever. Wazi ukubona ama-leaders akho uhlale phansi. Makukhona ama-leaders akho. Utatazele nje mawume lapha phambili. Ungakhuleki ngazuthi Funda Uzenzo chapter 26 verse 27. Sakechi 26 verse 27. Koso Agrippa uyakholwa abaprofeti na? Ngiyazi ukuthi uyakholwa. Verse 28. Cha phinda futhi ufunde lapho. Yep. Right.
ngicela ugijime uye kubani lana ngicela that is the book of 1 Corinthians chapter number 10. 1 Corinthians chapter 10 verse number 4. Yes. Bonke baphuza kuphuza kunye komoya. Kuphuza kunye komoya yebo. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo idwala lelo lalinguKristu. Sihlakaze kahle lesi script. Bathi mabephuma nje ensimini bephuma eGibhithe baphuza edwaleni. Idwala lokomoya. Ngiyabonga khabazela. Ubani lidwala uKristu Jesu. Amen. Ababephuza kule hlanga. Ngicela uzwe ukuthi baphuma eGibhithe but there was Christ inside. Amen. Baphuma eGibhithe sambe baphuza kuphi edwaleni lokomoya. Amen. Kusho ukuthi they all drank kwi spirituality noma ngizothini baphuza kokamoya. Amen. Awu amen not kusenyameni. Amen. Yebo. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo. Ngokuba bashawa phansi ehlane. Yebo. Kepha lokho kwaba yizibonelo kithi. Size singafisi okubi njengalokho bona babekufisa. Ngicela ufunda verse 3. Bonke badla kudla kunye komoya. Yebo. Verse number 2. Bonke babhaphathiswa nguMose efini naselwandle. Okay, ngenza amabomu ngiqale ngoKristu ngithi yabo. Amen. Ukuthi baphuza kubani kuKristu ngiqala ngamabomu indlela enithanda ngayo ngoba anifuni nini ukuthi iqalwe ngomuntu. Nifuna kuqala ngoKristu. Manje ngiqala lemuva ke ngiqala kuKristu ukuthi bonke baphuze edwaleni. Basebenze njani ngahlehla manje ngibuyisa ku number 2 basebenze njani badla awukwazi ukudla ungakenzanga njani uverse number 2 Baphathiswa bonke babhaphathiswa nguMose efini naselwandle. Alisho njalo Verse 2. Funda kahle alisho njalo. Bonke babhaphathiswa kuMose. Thank you lisho njalo. Efini naselwandle. Bamba bonke babhaphathiswa kusho ukuthi bonke bafakwa kuMose ngoba uMose wayengekakhipha abantu abangekho kuye. Amen. uNkulunkulu mayizo ezobakhipha eGibhithe kwafuneka ukuthi abashutheke kuyilida. Awukodwa ngazo amen khona ngiyamtshela seduze nje uBishop letha khuluma ngayo izokusiza ngelinye ilanga. Kwabiza ukuthi enze njani abashutheke kuyilida ngoba wayengeka hambe nabo. Kodwa ke kwenze ukuthi ehamba nabo khona abangavumanga ukushuthekwa. Ngoba njengamanje obangishumele nje khona bathe waze wadlala ngesikhathi uBishop siyamazi uyavutha. Asazi ke namhlanje ukuthi kwenze njani akwameni yini lena kodwa abayifuni into enze njani efaka amarules. Sifuna into ezokwenza njani ezosenza ukuthi stante emoyeni. Mangihlangana nawe kwenye indawo ngihlangana nawe akekho umuntu ohambe engabhabhadiswanga kumholi. Amen. So akekho umholi yabona mawuzolida abantu kanti abekho kuwe. Uphathwa istress njengomholi ufa before your time. Abantu abafuna number 4 uKristu bengamfuni number 2. Amen. uMose kubhabhadiswa kubo. Ngiphinde futhi. Abantu abafuna abantu number 4 sebephuza. Kanti asiqale kuphuzeni. Siqala ukushuthekwa kuyilida. Amen. Bese sihlala phansi siyadla siyafundiswa. Number 3 verse 3. Verse 4 bese kuthiwa siyaphuza kuKristu. Let me repeat again. Wana sithi sifika bese sithi sifuna uKristu. Kodwa sifika sifuna isitsha esisetshenziswa uKristu. Kodwa uNkulunkulu ama. Khona umuntu othi ngiyakuzwa Bishop ayibona ukuthi ngiyakuzwa Bishop. Uyazi ukuthi enye into ekushayayo ukuthi mawufika enkosini ungaboni umholi bese ulahlekelwa ukuthola ideliverance. Ufika ugula uphuma ugula. Ufika uhlupheka uphuma uhlupheka. You can't say uma ufika kuDavid ena 12 years. Uthi wemfana kaJese ehlele ehlalweni sobukhosi. Cela ihlalo upheni ihlalo isimama. Somebody shout amen. So uDavid ihlalo kodwa.
uDavide wenza njani sisho sonke uDavide wenza njani usehlele ehlalweni sobukhosi bese qhamuka umuntu ongaphansi kwesizwe uNkulunkulu amgcoba uDavide emgcoba uDavide kuba abuse yena bese yaqhamuka lo muntu athi we Davide mntanami Davide ndodana kaJese yemfana uyaphila ungaxoshwa udingiswe udingiselwa udingiselwa into eyi1 awurespectanga ihlalo ngoba uDavide mayihlala uhlala una 12 years ehlalweni kodwa ihlalo sidala kunoDavide. Amen. Hey Nkosi yami. Abekho abantu abangizwayo ake ngiphinde futhi Thito seduze ungalali makhelwane uzoba right ungalali nje uthi ungalali makhelwane ake ngiphinde futhi uDavide wenze njani uhlele ehlalweni. Amen. And mayihlele ehlalweni una 12 years ibody yakhe ishuthi ingane kodwa ingane nophondo manje noma ingane ngenxa yophondo nangenxa yesihlalo sekubiza ukuthi kube khona amadoda amakhehla abadala awufuneka guqe phansi athi ndaba ezitha eshemfaneni ona 12 years ona emadala aguqelana amadoda waguqela umfana kodwa amadoda aguqela ihlalo umfana ahleli sona. Lento yenza ukuthi thina amaKristu shine even ngokwama gift. We are failing to understand ukuthi umuntu mayikhonza ukhonza ngokwehlalo asilikezwe ezulwini ukuthi akhonze ibandla. Hlukana ke nawe ngokuthi uyomgubha ukuthi umaze njani. Hlukana ngawe uyomgubha ukuthi uyingane kunawe. You can't come to the servant of God. Awukwazi ufika kuElisha uthi Elisha ndodana yami uyisho indodana yakhe ekhaya ohlupheka ikhona indodana yakhe ekhaya wagula ikhona indodana we kodwa ngaze khuluma nobani lapha Naaman usuke indodana yakhe ikhona ekhaya awukwazi mase ufika kuElisha uyacela ukuthi usizakale kuleprosi kuyilokho uzana uqhoko bese ufika uthi indodana yami kufuneke uaddress ioffice akulo ihlala. Amen. Uthi mprofeti kaNkulunkulu siza awadress umfana owazalwa umazi uthi uzalwa but wadressa into esimemphethe wadress ihlala hleli kusona Jose duzathi makafunda ukuhlonipha into uNkulunkulu ayibeke kumuntu. Senibhorekile umbuzo sethu ubhorekile ngempela. Yabona kufana lento yenu nilecela ukuyikhuza. Nithanda uba ngithi uba ngigijima manje kube ngathi ngiyaphaphama uma ngikhuluma. Uyazi ukuthi la abantu laba abozela amakhulunywa ila abantu abangahlaliseki even kuma local churches. Lento beyithandayo nemicrophone ngoba ithanda ukuvutha igijima ize phambili Bishop Buthelezi ngofa la ufa khona. I used to say that ngasho kanjalo omunye baba wathi ehle phambi kwami khona athi mina ngaphaphathiswa angendawo ngathi abaphendulayo abahlali ngoba abangahambi bayathula ngathi abahlala abahamba wathi mina ngihambe ngathi hayi khululeka sengiyazi ukuphendulile nje uzohamba wahamba kuphela wahamba kuphela ngabazi mina abantu abavocal ila abantu abanganazi ingqabo bese kuthi ama fridge nje into eyibandayo ehlala intwana ihlala intwana haleluya no haleluya khona. Hallelujah. Hallelujah. Lento benjani yahlala ebandleni kodwa laba bathatha ama microphone siyawufala ufa khona Bishop hayi ngicela ungilindele nje inyanga eziyisithupha uyobe sesho kwaDlamini itendeni kaDlamini ethi ngifala ufa khona umfice sebhizi sethi situation right now esefake istatus sesengoma ishaya ingoma nakhona ethi siyawufa Dlamini la ufa khona ukuxaka ukuthi imncwabo yakhe emngakanani kanti ngoba
Shoot ufile kwaButhelezi useyofaka Dlamini futhi. Abona make kwasukuma umuntu mina wathi Bishop la ufa khona. Ngiyawufa khona. Khuleka ngivele ngibhala u4. Bese ngiyamanga ngithi we akahleli. Uyahamba. Nizwila ngithi uDavid unangaki una 12 kodwa uhlele ehlalweni. Mhlawumbe because of time series angithi le. Cela umtshela sithi series le. Yeah, series. Esikhuluma ngayo. Now benze njani babhabhadiswa? Uyasazi istress esiphatha abefundisi ukulead abantu abangabhabhadiswanga kuwe. Hey, ngoba niyasiphathisa ngamakhanda. Umuntu ethu uyakulaya nje enze into ayithandayo. Let me close with this scripture. Enye into elihluphayo nina ngicabanga ukuthi mawuze enkosini uzama usendodeni ikhona izenisho ukuthi asizana ndodeni size kuwe weNkulunkulu ngivele ngihlale phansi ke mina. Ngibhala u4 ngoba ngiyabona ukuthi ngathi nginenkinga ke manje useyangiremove ngikhona uthe ngoba nakho ngimnikeza umpopho wami wathengwa ngemali yami umpopho wami lo imali yami futhi yawuthengayo usezongedelela kuwona ekumoya baba into ehlupha abendifana ngale manje utheni sikhuleke ehlalweni ake ngiqedelele ungalokothi ubiza umuntu kaNkulunkulu ngendodana yakho. He's not your son cause indodana yakho uhlupheka nayo. Oh bakithi uzubamba imicrophone awuphela uBishop bakithi awungamzala nje Nkosi yami nginengane ecishe elingana naye nje ingane yami nje uBishop usho kuyimicrophone yami. Ufika nini la khona ukwazi ukungihlusa ungisusa kuyiposition bese ungibona ngiyingane yakho bese emveni kwalokho ucanti uzothola izinto ezivela enkosini kodwa unayo ingane yakho ungatholi lutho. Nansi into ufuna uyibamba. Ufuna ukukhotha ivesi engalifuni iChronic 2020 kholwane abaprofeti niyakuphumelela nikholo uNkulunkulu niyakuqinisa. Ngiyadlula nje kulona ngifuna ukugxila kulona ngoba selanicasula angivele ngize kuleli wena uJesu ezalwa niyakhumbula ukuthi uJesu ezalwa. Amen. Ufuna ukuvala ngalo isithandazo wena uJesu ezalwa wathi uJesu mayizalwa kwathinteka izazi zasempumalanga zaphatha amagolide zaphatha amakha zaphatha yonke into. Amen. Kwathiwa khona ozelwe inkosi lozelwa akafana namakhosi akazalwa. Amakhosi azalwe before bekufuneka linde isikhathi afakwe ehlalweni but lozelwe uyinkosi eyingane uyinkosi ethi ngwa kusho inkosi izelwe kodwa izelwe inkosi izwa ngifana ngale uMary lethi jazi lami umlifu sithandaze ngayo uMary anakile esibayeni ugona ingane uJesu kanti khona izazi ezizayo siye ijeni yazo izazi but sathi mayifika nje ngicela izazi isukume zize namaBhayibheli nekhwama woza nekhwama izazi ezofuna zathi nime nje lapha nibofuna imela zathi izazi mayifika zafika zabo zaseguqa phansi ngoba kwesesikhathi kuna izinto esizibuzayo uguqala ngoba kwenze njani. Hey, Nkosi yami. Ayina nisaphethe isilokishi sokhuluma ngolesihlanu futhi awukwazi ukukhuluma nendoda nje umile nje uze wabambelela la uyibuke emehlweni awukwazi. Hey, Nkosi yami.
Yakhuluma uyalibeka indoda nawe uyalibeka. Uquestion authority yayo. Lungile sikhuluma ngolesihlanu. Zathi bayi angazi ukuthi ngempela uma umuntu wesifazane ungenayo respect. Ngoba irespect iyona into ofuneka wazi ukuthi nina nifundiswe yona ukuthi ihlonipha usubmit. Bese indoda iyathanda. Niye ukuphapha. Kokuthi nifuna ukuthanda ninganikezwanga ukuthanda. Nanikeza ukusubmita nothi ukuthanda. Hlukana nophapha. Nje seduze ukuthi niyibulala nje nginxa ukuthi niyaphapha nifuna ukuthanda. Kwesiyinkonzo yenu. Shiyelana emadoda nithande nina nisubmit. Hey, Nkosi yami. Oh yeah. Right. Siyathandaza. Amen. Mabeguqa base uJesu uphethe uMaria. Mayiphethe uMary uJesu. Kwenzakalani? Baletha izipho ngicela niphilethe izipho. Ikaba okay ukuqala asicorrect la ikaba izipho. Okay. Yini uJesu angayiphathi izipho? Oh, sihle. Why ngayiphathi uJesu izipho? Usemncane. Bengathanda umuntu othi akanazi izandla zokuyibamba. Ngoba usemncane. Bengithanda umuntu ongayiqala kanjani akanazi izandla. Zibanjwa bani? Uma wakhe. Umama onjani? Umgonile. Mawunikela enye mentality ofuna kuyiwasha. Yokuthi ulethe isipho umnikelo wakho kumuntu kaNkulunkulu. Amen. Kanti isipho sakho usilethe kuNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uphethwe yilo phambi kwakho. Manje bese uyawarisha ukuthi ucatshiswa yithina. Niyabona ugqoka kanjani imali yethu lesinikela unamanga. Imali yakho ngeke yenze njani ikwazi ukuprotecta noma ikhulise noma inikeze noma iprovide umuntu kaNkulunkulu. Imali yakho futhi uNkulunkulu akayidingi imali yakho mawuthanda ivalo uzobona uNkulunkulu uzoveza amagwaba aba. Hey Jesus. Mawucabanga ukuthi lento ngokuyiletha when it's all about you, it's not all about you, but it is all about God. If you are failing to see God as emntwini, then you will fail to receive. Yeah. Hey ngayiletha ke ishume emntwini. Uze wangibeka isandla ngaguqa ngibeka isandla, hayi uyawuzidla ishume zami. Ufuna idliwe baba. Ngoba sidliwa uNkulunkulu kodwa esidla ngami. Amen. Ngoba mina ngenze njani ngimthwele. Njoba ngithwele uNkulunkulu makudla mina kudla yena. Angizwanga ngiyaphinda futhi kudla yena. Mtshela sethu ukuthi kudla yena. Hlukana nalento yokubuka umuntu uthi wesicebisa umuntu. Awucebisa umfundisi. Angikhuluma ngama fake pastors mina ngikhuluma ngomfundisi obizwe uNkulunkulu. As I'm preaching the gospel of Jesus Christ. Mawulethe izipho uyilethe emntwini. Kodwa izipho benze njani bayithatha zathathwa uMaria. uMaria wayithi God is a spirit and Jesus ngaleso sikhathi akwazi ukuphatha ngoba uJesu ngumoya kodwa udla ngomoya kumuntu kaNkulunkulu. So mawunganaba nalo understanding ukuthi uNkulunkulu udla ngalomuntu ophambi kwakho lo ambeke phambi kwakho mawuletha utho kuyena uNkulunkulu udla ngaye. Uminceke kaNkulunkulu ithi ngasutha kusutha uNkulunkulu. Bakufika igest la kushunyayela ishumayela igest ishumayela bese sifika ngale officeini sithi hey mfundisi besithanda ukubusisa kodwa imali ayikho angene emotweni adumisa imoto ahambe sekhubekile akukhubekanga inceko kukhuba uNkulunkulu izinto uNkulunkulu ade emthume zona la ngoba hluleka ukuappreciate zireverswa zonke ibuyele emuva. Because we failed ukuthi senze njani siphatha amakha siphatha igolide siyothi uNkulunkulu uzelwe phakathi kwethu njalo makhonto esalwayo phakathi kwakho kufuneka kube namakha nenhlaka negolide othi uNkulunkulu ngiyabonga uma isizelwe izelwe kanjani ulo muntu oyiphethe umuntu kaNkulunkulu. Bazalwane, can we change our attitude? If
along the way. He gives me power to press on, to press on. Because Jesus in me has never failed, never failed, never failed up to this far. When you want to grow, funda ukuthi kumele kube khona uNkulunkulu ombona kumuntu. Ungafundi ukuyibona wena uNkulunkulu. UNkulunkulu ophelele without uNkulunkulu esebenzisa omunye umuntu. As I was saying ukuthi mangimemeza niyavuka niphapha mangixoxa kukhona inkuzimana ngeyifuna umshumayelo omemeza. Mangikhuluma njengoba ngikhuluma namhlanje usebhorekile inkonzo ibibanda. Measurement yokubanda kwenkonzo uyikala kanjani awuyikali ngezwi. Ngoba ukukala imeasure kwenkonzo ufuna kuyikale ngezwi ukuthi lingakanani izwe liwile. Khona izwe lithi maliwa wena ungalithathi ngenxa yento eyi1 yokuthi awufuni ukulunga awufuni ukusuka la ukhona. Ufuna lokhu busy uhamba lendlela oyihambayo ngisho sewuqondiswa akaqondisa umuntu mawufundiswa uthola ingcabo ukuthi mawuke wabamba into yokuthi izinto zakho zivele emntwini. If I get tired sivala mehlo along the way he gives me power to press on. Jesus has never failed yet up to this far. Funa kuyilambele into ngoba ngithe awukwazi ukuthi wena usho kimi uthi God bless you. But mina funa ngisho kuwena ngithi God bless you. Funa kuyilambele into ukuthi your leader ithi God bless you. Ngisho ngabe kuthiwa iyabanda ngendlela wena ucabanga ngayo. Suke ngabantu. Ngicela ukwenza this practical before we pray. Funa sithandaze ngihleli kanje phansi. Everyone namhlanje othi Bishop I want to kuba ngi-exercise namhlanje. Lento othi ngikhipha amakha. Ngikhiphe nenhlanga negolide. Ngifuna igama elithi God bless you. Funa ubeka isandla phezulu kwakho. Just move wherever you are. Thathe lokho ngakuthatha ngikhame. Ngiguqe ngibeka isandla. Waza we Ramos. Thank you Lord. Before standards ngifuna si-act manje. Because when we teach you have to become the doer of the word. May God bless you. Nibeke phansi. Mangibeka isandla, that is a blessing upon you. Phezu kwakho in the mighty name of Jesus.